Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Face Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Le video is serious. Iphinding up is serious. Niyabona guys laba abajwayele ukubuza ukuthi sifunda English show. Mina bengithi hawo niyibonile nendaba iyampumelelo. Lena yokuthi ube na 23 u22 ube ufather of 3 injena ke umpumelelo ku season 1 kwezingane zesithembu ubehleli noTirelo phansi ambuza ukuthi ama plans akho athini wagcina engaphendulanga yabo namanje umpumelelo ku season 2 ulobe bizwa nje ebuza imibuzo ukuthi akaphendula akasazi ukuthi uphendula athini ade kune meeting ehlanganisa yena umpumelelo nomndeni kaVuyo nakho futhi sizobona umpumelelo uyahlangana noTirelo okwesibili uzobuza ukuthi indaba yakho ithina ama plans akho athini maye simbona ubuso bakhe ngathi usafuna ukuthi akubize uma nobaba bezophendula ngoba ngingazi ukuthi ngizothini ngiyayibona le yampumelelo bengithi nibonile yini useason 1 umpumelelo eyohlangana noTirelo wayegqoka ingubo ezifanayo ngihambile phela ngathi hayibo ukuhleba yini lokho kungenza ukuthi ngingina access kanje angazi noma ke la kuzingane zesithembu bazama ukwenza lento ukuthi kukhona abantu mabebuka ishow bebuza ukuthi sifundani ingane zabamseleko ade ku season 1 besitshela ukuthi kuthiwa sidla imali kaBaba sidla yona umpumelelo akayidlike ingane zu3 le t-shirt ade igqoke ngale ku season 1 yi uyiphindile yes phela kuthi ukuphinda impahla kusho ukuthi eyakho kodwa yena akasaswenki siyambona phela uLwandle uyashintsha uLwandle siyambona efaka i-t-shirt e-black simbona efaka e-white siyambona nje efaka nokunye kuba colorful umpumelelo usagqoke angihleki ngoba kuhlekisa useason 1 umpumelelo ngithi uqale wabona uTirelo kuqala le episode yokuqala yonke into ayigqokile yilento ayigqokayo futhi namanje eyobona umpumelelo le eyobona uTirelo le eNorthwest ngendlela yakhe njengoba ushenjalo asazi mhlambe kuhluka icathulo kuphela kuyafana konke ade egqokile bengithi ke mina mawuthi uyabuza ukuthi le show ifundisani ifundisa ukuthi mawumncane uzojaha ukuthi ube ubaba uwengane eziningi kuba nje awuzushintshe impahla ingane ifuna purity ifuneka ini ingane ziyagula ingane yagula funeka ini nakuba yena engayenzi leyo nto kodwa nayi imphumela benza ke isibonelo ngaye benza isifundo ngaye nambo ade egqoke kanje kule episode ehlangana noTirelo haw bakhohliwe yini guys uphindile konje wathini usli ukuba broke ufinancial overstretched umpumelelo njengamanje wenzani wenza ingane ushintsha nini akusashintsheki ngoba phela yena akakwazi ukuthi abe ne-t-shirt entsha ingane seyimpintshwa yingubo sekufanele ushintshe ingane zifake ezinye ingubo ingane ziyakhula ngokusheshsha thenga impahla ezintsha ukudla kuyashintsha thenga okunye ukudla nangu-ke banenzelile kwezingane zesithembu yabo nje mawusabuza ukuthi sifundani ukuba iyingane uphinde wenza ingane ungazi futhi nawe ukuthi ama plans akhe athini ucashe ngokuthi ubaba unemali mase phela kuthiwa phendula imibuzo awusaphendula ngeke kena yonke into obuzwayo nje ukuthi ngine support kaBaba ubaba uzongisupport nangu ngithe hawu ngizongi-screenshotela ngithi bukani wayegqoka kanje namanje segqoka kanje ngithi hawu sebekhohliwe yini kwezingane zesithembu ukuthi basikhombisa umpumelelo egqoka nje cha abakhohlwanga bafuna ukusifundisa ke sibone isifundo nabanye befunda isifundo awuzu enjoya lutho nina nimbona enjoy ngoba la kuhlangana khona naye ubuza ukuthi ithini plan yakho iplan yakhe nathi asizwa kodwa sisazoxoxa-ke ngezinto umpumelelo ayixoxile nabanye futhi abayibonile kule show yabo
Ikhona nje nenye esengiyibonile ngenye indlela because bengilalela nichaza nokuthi-ke o-number 1 no-number 2 kanjani kanjani. Ya, sizobe ngikhuluma ngale kodwa bengithi nje yabona nje lento esengiyiphindaphindile ngenzela lo osisiphi isifundo ukuthi uma uthola ingane ungena-plan usanceka kubazali, yona le mali othola kubazali uzoyincozula uyinike ingane ngoba phela wena usukhetha ukuba umzali. Futhi uma sowenza ingane uzokubuza phela usisi ukuthi i-plan ithini ngoba sesingiyingane. Uyolobu ukahlobo ukucimeza njalo ungazi ukuthi uphendula uthini njengoba nimbona nje uMpumelelo ngoba sithi hayibo kodwa bakithi khona khona uze wathi hhayi uMpumelelo unokugula okukhona kubuye kumvuke. Hayi mina angazi guys, angimuzwa uma ekhuluma kodwa-ke ngoba ngilalelile abanye bechaza ukuthi uthini ngaphinde ngafunda-ke nama-comment ukuthi uthini. Ima-ke esengiyibona le echazwayo ukuthi uthini kodwa nje kahle lobo kudlala izingane zesithembu bengithi hayibo indaba basathu siyacela mamswenkisa akunakekile ngapha ngoba mhlampe kunomayeni nomseleko akunakeki ngoba phela kulo kusencane le ngane yosiyacela umndeni wonke uyasidida asazi ukuthi kwenzakalani. Hayi futhi abantu ababuka leya show bayabekezela ngeke le siyacela hayi ikwenza uzulunyelwe yikhanda leya show. Manje ngapha uMpumelelo uyabuya ukhuluma nayo into engazwakali sengithi kanti kwenzakalani mase sekufika omseleko-ke noma yena ngoba sebeyamphendulela-ke kwimibuzo ebuzwayo sekuba ngcono kodwa nje angifuni ukuniqambela amanga nginakho ukuyisola ukuthi ngiyibukelani le show nanokuthi iy'ngane nginalokho nje ukuthi kodwa bakithi iy'ngane manje sey'bhiheva kanjani yabo. Kodwa-ke ngoba siyayibuka ishow sizokhuluma-ke ngayo kodwa-ke isifundo laba abafuna isifundo kungenzeka ukuthi isifundo awusitholi uma ukhuluma, awusitholi kwidrama yabo kodwa nangu uMpumelelo ugqoke iy'mpahla lezi ayigqoke ku-season 1. uMpumelelo akashintshi izimpahla akasakwazi ukuthenga iy'mpahla ezintsha ngoba umpintshekile. I-photoshoot kaVuyo wayempintshekile ngobani? Kufanele akhombise ukuthi uyayimela into ayenzayo. Kwi-birthday yamHlophekazi kufanele ngaphosa isithombe samHlophekazi enza indaba yokuthi-ke usuku lamHlophekazi kufanele aphoste nesithombe sasingabakho ngoba manje ubhalansisa indaba yokuthi uhambe ey'nyathelweni zikababa. Le video-ke ungayithatha serious ungayithathi serious kodwa-ke ukugqoka ngqo njengaka-episode 1 naka-episode 2 wakwizingane zesithembu season 1 and kulo episode 1 ubehlangana noTirelo. Yazi yini-ke esihlekisayo ukuthi uTirelo manje wenza ngathi lezi iy'mpahla akazazi kule season entsha kanti lezi iy'mpahla yizo uMpumelelo ayigqokile siqala ukubona uTirelo laphaya kwizingane zesithembu. Manje mase bebuya ku-season 2 sasuTirelo asikiphe esi-green angazi nani nani wayigqoke kanjeni akaqali nje egqoka kanjeni noma wayeshilo kodwa ukuthi ufuna umshintsha amfayeke ey'ntweni isitayela ngoba akanaso kodwa nje iy'mpahla lezi uTirelo wayibona ngoba phela indlu baze bahamba bayongena endlini egqoke kanje uMpumelelo. Le ndlu le abafika kuyo sebephethe iy'mbali eziwu-2 uTirelo wavula iy'mbali zaVuyo wabuka ukuthi ziyafana nezakhe wayigqoka iy'mpahla ey'fanayo. Waze wabuza ukuthi-ke uzokwenza njani uhlala nobani la endlini. Manje indaba yenza sengathi akayikhumbuli lezi iy'mpahla masebuya nathi ku-season 2 ngoba yizona. Yazi ngizengahamba ngayobukisisa ngathi hayibo ngiyadideka noma ngidideki ngabo ukuthi angidideki yizo. Ukuba ney'ngane umncane awuzuswenka uzosho nje ukuthi unezinto zababa wakho kodwa ngeke uswenke ngoba phela ngeke uthenge iy'mpahla iy'ngane zibe yigodola. Kufanele ukushintsha ngeke futhi ingane ihambe esontweni ngey'mpahla ezizodwa. Yebo.
Kunjalo-ke nje kuba nengane umncane, uqhubeke wenza iy'ngane ube umncane, ube futhi ukhuluma into engazwakali ukuthi uthini. Mase ubuza ukuthi i-plan yakho ithini, uzolobe uthula njalo ufisa ukuthi ubize abazali bezokukhulumela. Mase ubuza into niyambona yini ukuthi njalo uma bembuza into engathi ithanda ukuba serious, uvele eshintshe ebusweni. Ni-DM uMacele, uNosipho Cele, nimtshele ukuthi abukisise from uthando nesithembu. Abukisise la uMpumelelo athi khona yena kubazali bakhe abangakhathazeki ngalutho, ngoba yonke into uzoyenza ngohlelo. Aphinde futhi ayobuka usizini 1 wakweZingane Ezesithembu, ngeke simcacisele yonke into, kodwa nje aqale laphaya kumseleke ukhuluma indaba yokuthi kuzokhokhwa kanjani, ukuthi uMpumelelo wayephendula abazali ethini. Wayebaphendula abazali bakhe ngokuzethemba, ethi uyayazi into azoyenza. Kuyimanje sekubuya kwi-meeting ngenxa yokuthi uMpumelelo akasayazi into ayenzayo. Nimu-DM-ke uNosipho, angami ngokuthi nifisa ukuba yitsitsi yini. Basho ukuthi mase kusukile akusabuyiseleke emuva, kodwa ezinye izinto engayi-avoida, ezinye izinto engayi-prevent. Ngeke simchazele-ke yonke into-ke njengosesabadala, besithi nje engayisebenzisa uthando nesithembu. Nazo izingane zesithembu ayibuke lento esishoyo. Wayeneshow kwizingane kuthando nesithembu ku-season 5 season 6 ukuthi uzokwenza into eqondile. Sithe sesifika ku-season 7 washintsha. Sithe sesifika kwizingane zesithembu washintsha. Nabafika-ke kuMacele bafika bemsulwa, nabo babona beya kwi-position ethile. Sebelokhu bephuma, uPhumile wokuqala usebona ukuthi akabagudle ku-social media. uVuyo uthi uphumile naye uyaqala ze-social media aphendule izinto afisa ukuyiphendula ngoba ngathi akekho show. Nalo girl ophuma ekuqaleni naye sibuza ukuthi hawu mawumuve on pho, why uphinde uzogxeka umngani wakho, ngoba phela mase sizozivezela ihlazo elifaka nomngani phakathi, siyayibuza ukuthi le friendship ithini. Macele-ke bamba into ephambi kwakho uyibukisisa ukuthi hayibo ubuntombi kuthiwa ayikho okuzokubeka phambili, kodwa manje uthi yena akalobole muntu. Ikhona lento uyayizwa yona lento le language ayikhuluma yayizwa, akekho amlobolile, kodwa ubuntombi okuzobeka uMacele phambili, kusho lo mfana. Laba abanye bebebeka yini phambili engasababeki phambili, yini esihlukile. Hayi-ke mina-ke ukuthi-ke ngiyashoda-ke ngapha kulokhu kwedasi, ngabe ngiyamdiyema ngithi kubuka phela u-season 5 uthi wayethini, ngimlalele into ayisho. Umuntu oyedwa lo wayekhuluma, wuye futhi nalo osethi-ke kuwe uyintombi nto. Umehluko-ke wakho njengamanje uma weyakhe i-situation, umuphi umehluko? Akukho okuncane okusakhala. Uma sekukhona okuncane okukhalayo siyayishintsha-ke ithoni lo mfana, sekhuluma enye into ngoba uthe bazoba u7. Uyayishintsha-ke ithoni, njengoba mayilo bebuzwa nje ukuthi iplan enengane ithini, asimuzwa sonke ukuthi uthini. Ngapha-ke ngoba sekuvela ukuthi nje uzoshada intombi nto, abantu-ke besilisa bamshayela ihlombe-ke asimangali-ke, kodwa-ke ukuthi abantu besilisa vele abawahloniphi abantu besifazane isikhathi esiningi. Manje ngoba sethi uvela ngentombi nto, uzodlula-ke kwisigaba sokuthi hhayi-ke sengithintile, ngoba wabe wathi uyathinta yena esho komunye, wathi wamthinta. Asazi ukuthi kwakukuthinta okunjani-ke lokho kwakuze ukuthinta okunjani lokho. Khona lokho thinta, wathi wamthinta. Macele-ke awuzame ukuthinteka ngendlela ene-order-ke uma uthinteka, ngoba ngathi nange sithi yena uthintekile, ngoba uthi laphaya ekugcineni kwi-promo yale season ngishaya intombi. Ngithi hayibo, useyenzile-ke indaba, ngoba-ke usuyenzile indaba
awumlalele lo ukuthi sithini isitori sakhe into ayisho iyahlangana yini kodwa ubusebenzisa lokhu ukathiwa khona uyinika isikhathi ubuhlela ijazi. Ngisho ukuthi lezi ngane zifuna ukuthi kube yiso esiyitshelayo manje sizoyiluleka la sibe sihleba ngabo mase siyabaluleka ukuthi likhona ijazi usebenzisa ijazi ngoba laphaya sekweyenye indaba. And mase kweyenye indaba into ebhorayo ngalaba abafana noMpumelelo yibo laba abasijuka bethi uma wengane this uma wengane that. Kanti uyo oshiya uma wengane ashiya uma wengane ashiya uma wengane. Cha le ntombazane yacele uyamdinga umuntu ozoyitshela. Ngoba le abamzela ngayo anginaye angayizeli ngobuso ngoba nabanye babuye kwiposition yokuba umamkhulu. Kodwa huyo sethi manje usekuveza ngokuchoma ukuthi phela angakalobola umuntu akekho umuntu osengaqhamuka ethi yakhe le position. Hayi engathi siyamuzwa kuzothi mase ijika le ndaba ibadide. Kahle kahle akanayo umamkhulu lento ayishoyo. Kwayena amacele lo oyintombi into akayena umamkhulu ngoba akalobolile. Sithi mayengakaloveli kusangenzeka noma yini. Bafuna isho yithi-ke mase sisho siyaseqhamuka abanyosi sabadala nomama abadala nina nibhitha endabeni zey'ngane. Phela esinye isimo usikhuza singakenzeki. Ukukhuza into seyenzekile manje awusazi ukuthi uthini. Ngoba manje mase ukhuza into eyenzekile kuba nalokho ukuthi hayi usuya undermine omunye ngokuthi usengenile la. Kanti mayengakenzeki kulula ukuthi ungaphoseki laphaya. Manje mayesephosekile so umkhipha ngokuthi uthi sorry. Uyabo. Hawu. Cha ngeke. Ngiyakhuluma yethu ngiyakhuluma. Mase kuhlangane nalento le yama-TV shows nokurecord ngiyakhuluma. Bengithi ngithi uMpumelelo uphendile ukunibona into ayigqokile sengikhuluma engaze ngafika komacele. Hayi guys bye bye. Wavele nje lo moya wami awukho right le ndaba yale flu entsha.